So guys, ngifuna ukuzama omunye umaskandi la. And ume kakhulu ethandwa nje at the moment udumali. Futhi niyalo ningibuza ukuthi inamba ngiyithatha guys. Ugogo wami usebenza overnight ukuthi atholele inamba. Guys, sebenza overnight ugogo wami. Please. Inamba ngiyithola kude ka. Okay, dumali. This tune, press 1. Yebo sakonjani bhuti? Khona Ngiyaphila, ngabe ngikhuluma noDuma kahle? yebo ukhuluma naye. Yebo bhuti, la bhuti ukhuluma no Sithembiso la eMzimkhulu bhuti. Hayi bhuti ngiyawulandela umculo wakho, uyashaya uze kahle ezweni. Uyilevukane elize kahle. And ne-album yakho le osanda kuyikhipha ethi Inja noGodo le nengoma ethi ngavele ngamnika. Hayi imnandi kakhulu bhuti, ngiyayithanda. Angazi noma ufonela umuntu uyena yena ade umfona nomfuthi ngoba vele anginayo ingoma esho kanjalo. I-album enjalo futhi anginayo. Ngiyami album engcina ukuyikhipha ithi phakathi komhlane nempeleko. Hawu. Enengoma efana nengoma ethi uthando sibala udlula abafowethu. Ngibona ngathi ngiphambanisa nozakwethu bema ubala leyo ingoma enjalo le-album enjalo. Oh, hayi bengithi wena lo oshaya Inja noGodo ngavele ngamnika iqhawe, bengithi wena loyo. Hayi cha lutho mfowethu omunye uzakwethu. Hayi akusenani bhuti. Oh mina ke bhuti ngiyingane kaMgqumeni, uMgqumeni lo ayicula kakhulu yabo. Ngingane kaMgqumeni engaziwa kaKhumalo because ubaba wakhetha ukungifihla angangidumisa yabo. Wayazi bangoze ngidume ku-TikTok ngelinye ilanga wasengifihla ke ngase ngikhulela komama. Into ayenza ubaba njengoba wayiphumelele edumile ecula kahle aziwa umhlaba wonke edlala koKhozi FM inemfene la wayisebenzisa wayinikeza uDr Khehlelezi yabo. Leyo mfene leyo ihlala ngakuthina la koma wayisebenza ngayo ubaba wami ukuze aphumelele acule kahle njengoba nawe nje ungathi uyabhimba bhimba udlala kwimsakazo engaziwa. Unemfene yakhe awayisebenza ngami. So le mfene ingakimi ke bhuti wami. Ngiyabhimba mina ngidlala emsakazweni engaziwa. Wena ngane bhuti usayivukana usadlala kule msakazo le esathuthuka yabo okakafikeleli lezinga lababa leli. Uyazazi ukuthi ukhuluma nobani kodwa noma uzazi. Ngikhuluma noDuma kahle angane lo ngavele ngamni lo wengoma uSibari udlula abafowenu. Wamzwaphi Duma kahle wena? Hayi yena ngiyamazi kodwa bhuti angikho lapho. Mina bhuti ngithi le mfene kababa lena ngiyidayisa ngo-10,000 izokusiza nawe uphumelele udume njengobaba uMgqumeni ube nevoice enhle ucule kahle ungabi nesihosho and udlale emsakazweni oKhozi FM nakoGagasi FM ube khona emafonini wethu singagejanisa ama-album wakho nabanye abantu yabo. Le mfene le bengizoyidayisa ngo-10,000 for umuntu engamazi kodwa ngoba uneqhawe lami sengizokunikeza nje noma ngo-2,000 nje yabo bhuti wami. Uthi ingane yakani? Ngingane kaMgqumeni mina mfowethu. Awu. Manje umkhuluma kabi nje uthoye nemfene ingane yakhe kanjani? Na phela sengiyayidayisa manje mfene vela ngisayidimi mina ngicule mina nginathanda lokucula. So ngithi abantu abamavukana ngisase ngibadayisela bathola amandla because naye wayithwasisa uDr Khehlelezi yabo wathola amandla waphumelela. So ngithi nanga ngikudayisela le mfene ukuze uphumelele phela nawe udume njengabanye abaculi. Ngathi uzongayisa impela wenkunzi yazi uzongedelela nje phela kahle kahle ngiyabheka kuwe. Angazi ukuthi ungibiza ngevukane usuka ngami ngibiza ngevukane ngafukane ngalo emhlabeni. Uzosukela nje inkunzi endala ibize ngevukane. Kuthi phela bhuti thina sikwazi kahle yabo like siyeza ithakhole uDuma ngasi. Udume ngani wathu uDuma kahle engaduma because siyasimazi yabo. Sazi ingoma lezo ezincane khona esizizwa lemsakazo encane. Kodwa bhuti angikho la bhuti le mfene le uyayithatha bhuti noma uyithatha because ngidinga imali la sinoma asesidinga imali. If ayishelelo nobaba selaphela. Idayisela amanye amavukana akaduma mfethu ngafenze. Awona uyidinga bhuti. Hayi angiyidinga mfene mina ngizoyenzani mfene. Okay, kodwa phela bhuti because mina ngikuvumile emculweni ngiyabona uzophumelela. Bengikanjani ngikunikeze noma ngo-1.5 ke ngibe reasonable. Abaculi abaningi bathwele manje yabo, abaculi abaningi benemizi nje benezimoto bathwele manje yabo. So manje wena mozolunga ke la emculweni ngeke ulunge bhuti ngeke ulunge ubaba ngitshela. Hayi mina ngizolunga mfowethu khululeke thula ubuke nje. Ngisho kanje bhuti. Angifune mfene mina. Ngoba bathwele. Ukhuzane kanje omthandeni. Ndoda. Uyazi ukuthi uthuka abantu uqale ngalo muntu othi ubaba wakho umethuka.